Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abathandekayo ngalolu suku bazalwane. Benginomyalezo obekiwe uMoya Ingcwele kuba ngudlulisele kwabangcwele egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bathandekayo, lo myalezo umaqondana nokuba ngikhulume nabazalwane. Kusho ukuthi bathandekayo, njengoba nje ngakhuluma ngokuthi ngithunywe uNkulunkulu ukuba ngizotshela abangcwele ukuthi uNkulunkulu uthi abangcwele abazalwane abasindiswa bangawadla amaphilisi, bangawaphuza amaphilisi. Kusho ukuthi njengoba ngawudlulisa lo myalezo ukuthi umzalwane nje mayikholwa, uNkulunkulu akathanda ukuthi umzalwane mayisindisiwe aphuza amaphilisi. Ngoba ngaze ngalifunda ivesi elilaphaya kuJeremiya, uJeremiya lapho uNkulunkulu ethi uJeremiya 17 verse 5 ethi usho kanje uJehova uthi uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Aye lapha ku7 ayothi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Lawo mazwi nje, uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, ubusisiwe othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Wangithuma kuNkulunkulu ukuthi ngitshele abazalwane kanjalo ukuthi cha, umzalwane nje uthembele nje kuJesu. Impilo yakhe yonke uthembele nje kuJesu. Umzalwane nje uyilindela lasezulwini. Umntwana kaNkulunkulu othi nje ngisindisiwe, ngithethelelwe izono. Akukho la emhlabeni akuthembile. Akukho nje, akathembanga amanzi, akathembanga amafutha, akathembanga zinyanga, akathembanga dokotela. Uthembe nje uJesu kuphela. Ngakusho-ke lokho bazalwane, abantwana bakaNkulunkulu bathinteka kakhulu. Manje sekunembuzo, kufika odokotela lana, kufika amanesi lana. Sengikhuluma kanje ngoba kufika udokotela la wase-Europe. Fikile udokotela uthi unama-surgery e-Europe. Manje uzobuza ukuthi gogo, njengoba uthi uNkulunkulu ukuthumile ukuthi iphilisi lingadliwa, ngenze njani mina njengoba nginama-surgery? Namanesi-ke nodokotela bayafika ngempela bathi senze njani thina njengoba sisebenza ey'bhedlela, siyeke iy'bhedlela. Nodokotela bathi siyeke iy'bhedlela, siyeke ukusebenza esibhedlela na? Nomunye nje kade efikile wenza i-training, uthi manje gogo ngiyekeni ukwenza i-training. Ngiyayichaza-ke manje indaba abazalwane ukuthi uqalekisiwe othemba lakhe likumuntu nothemba lakhe likubantu. Uqalekisiwe. Ubusisiwe othemba lakhe lukuJehova. Ubusisiwe. Ngabachazela-ke bazalwane ukuthi msanuba senkingeni. Emhlabeni kulawula uNkulunkulu, ezulwini kulawula uNkulunkulu. Impela kube kuya ngoNkulunkulu, ngabe ey'bhedlela kugcwele amanesi asindisiwe. Ukube kuya ngoNkulunkulu ey'bhedlela ngabe kugcwele odokotela abasindisiwe. Ukube kuya ngoNkulunkulu ama-surgery ngabe a-onwa odokotela abasindisiwe. Udokotela uyisibusiso esikhulu kuNkulunkulu ukube odokotela namanesi basindisiwe. Bayenza le nkonzo ngoMoya Oyingcwele, bayenza le nkonzo yokuba odokotela ngamandla kaNkulunkulu. Manje-ke uSathane wathatha over ngoba odokotela benza nje le nkonzo lena yokulapha abantu ey'bhedlela, bayenza ngokufunda. Unembeza nje noJesu nje noMoya Oyingcwele nje yinto engekho. Ngabachazela-ke bazalwane ngathi impela doctor wase-Europe onama-surgery, ngempela uNkulunkulu akakusize mntanami.
uqhubeke namasejari akho uze waze washo wathi kukhona izifundo ayifundayo makaphasa lezi izifundo lezi ayifundayo uzozokuvula amanye amasejari la eSouth Africa. Ngakushayela izandla lokho ngoba ngithe njengoba wena usindisiwe umntwana kaNkulunkulu akuthi makufika isiguli kuwe sigula ngoba phela lapha esibhedlela kuyabantu abangakholwa kuyabantu abangazani noJesu abazana noJesu abayi nje esibhedlela abalubeki ngempela athe fika umuntu ongazani noNkulunkulu engazani noJesu athe fika wena udokotela uthi umnika lelo philisi lelo ngoba vele yena uze uzofuna imithi la kuwe uze uzofuna iphilisi la kuwe uzofuna injection la kuwe uzofuna ukuphila la kuwe akuthi mawumnika uqala uthi kuqala uJesu uyamthanda mayethi yebo uJesu ngiyamthanda uthi uJesu uzokuphilisa usho nomusa ushuhleka usho umbrasha umbamba isandla umbamba isiphongo umhlikihla isifuba uhleka ujabula uthi uJesu uzokuphilisa mntaka baba uye yedwa uJesu ophilisayo thatha naliphilisi uphuze kodwa uJesu onamandla kunaleli philisi oliphuzayo usuku uhambe lo muntu lona angaphila nje yilolo thando omthanda ngalo lezo zandla zakho ezigcwele amalanga bomlilo wasezulwini zimthinta nje aphila umuntu nonesi ngokunjalo eseva abantu esibhedlela eseliphethe iphilisi esemile eceleni kombhede umuntu eqhuma ethi zimphethe inhlungu ngapha nangapha kodwa unesi athi uyamthanda uJesu eshembrasha eshembamba eshemhlikihla engakamniki nje iphilisi esampha nje uthando esampha nje umusa kaNkulunkulu athi uyamthanda uJesu ungakhali mntaka baba noma sikuphethe kanje inhlungu uJesu uzokuphilisa ethemba uJesu noma sekunje uye ozokuphilisa thatha nali philisi phuza woza ngikuhlabe injection kodwa okukhulu kunalokhu engikwenza khona uJesu noma ngabe lo muntu lona usehamba emhlabeni bangcono ke bona ngoba bayamazi lo muntu noma esehamba emhlabeni bayazi ukuthi lo ngeke aphile bayazi lokuthi ngashaphile lo bayazi lokuthi uzophila bayamazi nongeke aphile sebembona ukuthi isikhathi sesishayile amaminithi asefikile amahora asefikile amaminithi asefikile ukuthi manje lo muntu angadlula emhlabeni bagijime baye kuye amanesi angcwele odokotela abagcwele uNkulunkulu bagijime bayohlenga lo mphefumulo ukuthi lo mphefumulo ungayi isihogweni bathi mntaka baba bathi ngane kababa bathi ihora selifikile mntaka baba abasamfihleli vele ngoba usiyahamba vele selifikile ihora phakamisa isandla ukhetha uJesu noma ngabe isandla asisaphakami vuma ngekhanda noma ngabe umlomo awusakhulumi vuma ngekhanda ukuthi uJesu uyamthanda ukuthi uJesu inkosi nomsindisi vuma ngekhanda noma ngabe akusavumi ngekhanda bazobona noma kuqwayiza amehlo mina bake bafike la ngimbona ngokuthi aqwayiza amehlo engasakhulumi esehamba esendonda sekukhuphuka isikhwehlela ngithi khetha uJesu ngimbone eqwayiza amehlo ukuthi hayi uyamkhetha ngimthandazele ngithi inkosi memukele wasemukela iselelesi
Namanesi kufanele abe njalo, ethe sengasakhulumi, engasakwazi lokuphakamisa isandla, babheke nje amehlo ukuthi hawu uyamvuma lo Jesu, bamkhulekele, bathi Jesu emukela umphefumulo wakhe, noma engasakwazi ukukhuluma ngomlomo wenyama, kodwa uyakhuluma ngomlomo kamoya, uyakhetha njengenkosi nomsindisi. Memukele Jesu, ungabusambalela izono zakhe, ngoba kabange saba nethuba nelokuvuma izono. Iselele sasibange saba nethuba lokuvuma izono, sathi uzube nami, wathi ngizoba nawe. Manje ke bazalwane, ngikhuluma lenkulumo ukuthi hawu Nkosi yami, naba kwi-training bantu betrainela ubunesi nobudokotela, bangayeki, niyadingeka ibhedlela. Ngomthetho nje ngabe khona nje ibhedlela zamaKristu odwa agqoke ezimhlophe ethe qwa, amaKristu agqoke ezimhlophe ethe qwa, etshengisa ukuthi siyabahlenga labantu, kumhlophe ngaphakathi, ngoba ingakho nje na ingubo emhlophe emanesini yaqedwa. Thina sikhula, thina inesi laligqoka ingubo emhlophe ethe qwa, babengagqoki-ke namabhulukwe ngempela, babengagqoki nje namabhuluko, ngoba kwakwaziwa labantu ukuthi baphethe imphefumulo, kungadingeki nokuthi bathathe iqalekiso bagqoka amabhulukwe. Cha, babengawagqoka amabhulukwe. Thina amanesi ekhula babegqoka ingubo ezimhlophe, bafake ibhande elimeruni la ekhalweni, bafake imendlela ezimeruni la emahlombe, bafake isicoco esimhlophe ekhanda. Wawubona nje ukuthi lo muntu lo uphelele ebungcweleni. Wawubona nje inesi kwakufanele baligqoke kanjalo, ingubo emhlophe liyabonisa ukuthi kumhlophe enhlizweni yami, ibhande elibomvu necoco ezimeruni kuyabonisa ukuthi igazi lika Jesu likhona ezandleni zami lokuba ngiphathele imphefumulo yabantu. Manje kwaqedwa konke lokho, kwaqedwa. Uyedwa manje esibhedlela oqhamuka nengubo enavy, faka ingubo enavy, faka ibhulukwe elinavy, kodwa unkosikazi. Uyedwa ogqoke green, uyedwa nje, sekune namaroko nje nento eyiningi nje egqokwayo esibhedlela. Asekho ubunye beyingilosi ukuthi baphethe imphefumulo yabantu. Manje makungaya kube nama-surgery, kube nezibhedlela zabantu, abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, kungabuyelwa endulo, bagqoke ezimhlophe betshengisa ukuthi simphethele imphefumulo ney'nhlungu ezikini, siziphethe ngonembezo omhlophe. Manje-ke ngibatshelile-ke Nkosi yami lakade befikile ukuthi cha, sebenzani umsebenzi wenu nina, nibathatha abantu nibafake ezulwini. Impela nina amanesi nodokotela, nina nilishumayela ivangeli maningcwele, nikholwa nisindisiwe, nina ningalishumaya ivangeli nehlula abafundisi, ngoba nina mani umuntu nimshumayeza sekusemaphethelweni esephezu kwengcwaba, nina senivula isango lezulu nithi ngena. Iwona impela amanesi asindiswa afunakalayo, ibona odokotela abafundile abasindisiwe abafunakalayo. Ma udokotela ungathi uzoyeka esibhedlela ngoba kuthiwa iphilisa, banika impela amaphilisi, kodwa banika uJesu uqala, ubanika uthando abantu bakaNkulunkulu. Omunye ophila ephilisa ukuthi nje yeyi ngithola unesi nje ofika nje kuseneze kimi, athi ulale njani, athi unjani, ambrashe, athi Nkosi yami, hayi wabuke kumuhle namhlanje, uJesu namandla, uJesu inkosi. Ekusho lokho ekuphila, hayi lemthandazo ethandazwayo, hayi lemthandazo ethandazwayo ethandaza amanesi kodwa ebuye etshwaleni, hayi lo mthandazo ethandazwayo abathandaza odokotela begcwele ogologe eswini, hayi lo mthandazo leyo yomthetho, ukuthi esibhedlela kuyathandazwa ngoba umthetho. Sisho umthetho kaMoya oNgcwele thina, obusa kumuntu, obusemalungwini kumuntu, ethe yenza into bekuhlokoma izulu, ngempela. Sisho lo mthetho bazalwane. Ekseni amanesi asindisiwe nodokotela abasindisiwe bathi mabefika bekhuleka behlabelela bethi uyaha lalela, bethi uyaha lalela, bethi uyaha lalela, usiya
makho. Besho bazalwane, banyakaza abantu embhedeni, banyakaza abantu embhedeni, benyakaziswa abantwana bakaNkulunkulu abengcwele, bemdumisa uNkulunkulu, bethi nansi imphefumulo, bethi nansi inyama ebuthakathaka, bethi wena uphethe ikhiyezo ukufa nezokuphila, bethi uyisiqalo, bethi uyisiphetho, bethi akekho njengawe. Baphila abaphilayo, bahamba abahambayo, kodwa abahambayo behamba ezandleni zalabo dokotela nalamanesi bayophila phesheya kwethuna, ngoba babanikile ukuphila komphefumulo. Impela ke bazalwane, bengisho lokhu ukuthi bayafona, abanye bayafika lana bathi gogo manje senze njani, ngoba siyamthanda uJesu. Omunye umfana befikile ethi mina ngenza i-training yobunesi manje ngenze njani. Ngithi hayi, hamba uyotraina mfana wami uphase, uqede ngempela ugcwala uNkulunkulu, uyobaphatha abantu bakaNkulunkulu lapha. Uluntu lukaNkulunkulu, uNkulunkulu uyabathanda noma benje. Ilokho-ke bathandekayo, egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, ngoba okubalekile bazalwane, uma abantu beshumayela, anobuza ngoba omunye ngimbambe esethi uyoresigna, esethi hayi mina sengiyoresigna ngoba ngikwazi ukuthi ngingaphatha iphilisi, ngoba iphilisi nakho gogo ukuthi alidliwa. Cha, awuresign, sebenzela uNkulunkulu khona ulapho. Kufana nabantu abathunywa uNkulunkulu, bakhona abathunywa uNkulunkulu, uNkulunkulu athi yeka umsebenzi. Bakhona abathunywa uNkulunkulu, uNkulunkulu angabatsheli ukuthi abayeke umsebenzi, ngoba uNkulunkulu usuke azi ukuthi lapha efemini kufanele ushumayeze bona labo bantu abasefemini. Bangabantu laba bantu abasefemini, bafuna ukusindiswa laba bantu osebenza nabo lapha efemini. Wena mangabe ugcotshela ukuthi ushumayele, uNkulunkulu engashongo ukuthi yeka umsebenzi, bashumayeze baphenduke. Umsebenzi kaNkulunkulu lokufanele ukuthi uwenze lapho efemini. Uthi usebenzo wakho ubusebenza nokaNkulunkulu, uthi usebenzo wabelungu ubusebenza nokaNkulunkulu. Ilokho nje ithandwa zezulu, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.